Uhlangana nama-pimples amdalana angapheli. Uyabuya la ngathi. Ngathi angafakelanga kahle. Ishiswa lento yesibunga, lento eshiswa kuloya baba. Futhi bakulayidile loyo. Lo metshiswa luluthi. Yakhuluma. Ungaze wahlala kimi. Ngifuna hamba. Kodwa kwasingaphilwa ngakosi amafunda ama-lips. Yase yahlekisa manje lento, athi maybe. And beyithusa serious. Sesikhona nokuhleka manje. Emfengwane, emfengwane. Uphethe lo wathi na Hayi, na. Wamdlula lo. Uyakutsiki. Umdlulile loyana. Ya. Ngeke baye kuye. Umenzani insiki? Uthela ngalo phondo. Ya. Awu nkosi. Phela. Phela Umzini umdala. omdala. Awuyojabula kusahlali lapho. Angiyezwa le. Nangabuye. Khafu. Bakuchitha yona kanti bakhafuna. Ngoba ngithanda ukuya lapha emzini omdala ngiyathatha. Yazi bengicabanga ngiyicathulo vele ukuthi ngiyingathi. Nawe. Lokwayishiya lapha. Awusisi. Ngayisaba vele. Kangathi akayinibonile, confirmed. Nangaye manje kathi ngale kathulisile. Baxabane, nimthuke, nimshaye. Senzeni kubani? Manje abanale y'toro zamahlengane nazo ziyahlokolozwa. Phela ngithi le client Ngixabana nayo. Akakushaya. Ngoba ngathuli. Ngalindi. Kukakho. Kamhlongo. Ngalindi. Wena ubuka nayo i-print ngapha eceleni. Kukakho la qeda kusuka khona. Bele kuda ngina ngilindi phela mina 1 2. Wenza zonke. Wenza zonke, wenze wonke ama-city manje ngapha. So uyangaleke manje. Bazombuyisa bathi akangeni ngapha. Ongene lo yangale. Yamjikisa. Weza naye. Weza naye fast. Yeah. Zomkhomba. Yeah. Umkhombaphi? Kamvuyo. Nganathi. Kamvuyo. Ye mama. Hayi wena ukho mos mntana dudu. Yaphinde walikhipha iphondo lakhe. Shuthi umvuyo ufuna kube kanye kufana nakwami. Ukucatshela ispace sani fusek wena. Sisinela unayithanda. Sekuyachelwa ke manje. Usekhohlwe ungenakho. Ngubani lo mqathi lo yena ngiyamtshela. Nakusile. Uyaphi manje? Uyakanathi. Kanathi yini esehle? Funa phephe lo. Ofisini lethu. Ey'turweni zethu esihlala kuzo. Kamvuyo. Yini le cube ngapha? Yacobelela lapha. Kamvuyo ilokhu ibuyekile shame. Nibona ngathi kamvuyo ngoba ingalele. Yabona la ngihambela khona Isitulo. kaNkosi Nathi. Ungale we-umbrella. Bangena athi okungangena khona kunyanya. Usanikina nekhaya. Uyakhuluma and maka Uyakhuluma impela kakhulu futhi. Ah. Sangena lapho. Sendaweni ayithi. Mawungene khona. Makuqala. Ifuna uguqe. Yazi bengi-fasting. Sithandaze mntanamama. Hayi sisi. Sibize nabafundisi nathi bazothandaza khona la hhovisi. Uthinta phansi. Khona into ayithelayo lapha phansi. Ikhompyutha yakhe ingasebenzi ingane. Kunemimoya emibi. Zolo beyingasebenzi. Uphi lona omunye? Khuluma lapha yami. Anomvuyo efonini Mvuyo. Shuthi uma uphendula ifoni hlanye kanti ayisebenzi. Uyabona? Uyabona? Ashona phansi. Ashona phansi. Mama. Lo munye umbholofidi ubuyele kwelami shame. Le view yiphi le? Yile yabo Thuli le. Ngapha ngikithi Le. lapha, ya. Bona ngeprinter sisinele. Ayibona printer? Oh. Cha Mvuyo shame. Thatha isikhathi kuwe. I-threats. Asambe sothandaza kumanje Mvuyo lapha. The devil is a liar. Hhayi uthi uyenza lo gogo amphikisa athi e-ena wenzani mntanami athi yeyi ngithi ngiyenza la. Bebala Futhi kaMvuyo. bekalwa nomuntu othizeni. Yeah. Ah.